Umuntu uyaqala ushaya omunye umfana kanje. Okay, Dave, enyamalala. Awungibonisi ngiqamba amanga. Ngisho noma ngiqamba amanga. Lapha ngimbonile enyamalala. Ngakuthathaphi umuzi? Ngikuthatha kumthakathi. Hey, ngoba kunamthakathi nje la endaweni. Ngisikuphi la uthatha khona? Ngimbonile manyamalala kodwa ukuthi awukhoni ukuyiphruva lento. Indaba ngikhona ukuyiphruva. Hey, iyangixaka ke manje. Sengixaka ngempela ke manje. Kumele ngizicele. Hayi, ngizokwenza umhlanganisayo. Amshaya usomagojela, umshayile. Yabona uma kuthiwa umuntu engimshayile, usomagojela. Avele ngathi nje awubonanga ukuthi ushawa yini, ngilapha khona ebuze, angimshayile. Kahle kahle akafundanga ngigqoke. Ngeke mina ngishawe kanjalo usomagojela bese iyaphela kanjalo. Ngathi ngimpatha nje. Gedevu phela mina ngugedevu, mina ngugedevu kayi-one. Abantu abaningi bayangazi la. Yodelela usomagojela mina. He? Ubonile ukuthi nale mali yangidobhile. Bangidobha manje isikhathi sekayelwela. Phela bekuyinhlanhla yami leya. Thatha amakhekhe ami. Yena akafundanga isifundo loya. Yabo ngenkathi thatha amakhekhe ami. Somagojela. Somagojela angazi. Thatha amakhekhe ami. He? Somagojela angazi. Yes. Eh. Qede vumjwayela ka. Ngizombonisa ke ma. Mina ngami ngifuna isikhindi sengane. Ujwayela amasimba yazini Gedevu. Mhm. Ngiyofuna umuntu azongisiza. Isikhindi sengane. Uye kuphela ithemba lami lokugcina. Uye umuntu ongangilekelela ngale nkinga. Uye kuphela. Uzombonisa manje uGedevu. Ufike ekugcineni ke manje. Ufika nqenge nje. Uzombonisa umagojela ukuthi mina ngiyagojela. Sekufike ekugcineni ke manje. Uzombonisa ukuthi mina ngibheke insana.